Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu, umseleku, umacele, umayini. Isizathu sokufaka laba-ke bobabili amakhosikazi kaMseleku ingoba sikhuluma ngamadodana, ngabafana. Kodwa-ke omkhulu kule ndaba yena uMseleku. Lana kwi-uncut of Uthando nesithembu, indaba engumseleku uveza ukukhalaza ngokuthi sekukhona unkosikazi wakhe owenza ukuthi ingane yakhe yomfana imjikele. Into ayikholwayo le njengoba eyisho, right? So kwenye ividiyo sakhuluma ukuthi uGogo Flow ubani. Kufanele nazi nje ukuthi uGogo Flow ubani and uGogo Flow why ese-center, ekwi-foundation, eku-left, eku-right, ekuyona yonke into eyenzakalayo. Makuthethwa nje nedlozi kushiswa impepho, khulunywa noGogo Flow. uGogo Flow ubani? Umuntu owumama. Umama ngokudaleka kwakhe, umama kwi-motherhood or kumama kumseleku lesimbonayo. So uMseleku ekukhuleni kwakhe nje yonke into ayiyo abantu ababili besifazane, right? Uma wakhe kube uGogo Flow. Kodwa kuGogo Flow mningi kakhulu ngoba kusho ukuthi sebesiningi isikhathi uGogo Flow okube uyena ebambile lapha nalapha ekhulisa uMseleku. Kase ngithi-ke mina ngoba masilalele la Uthando nesithembu kuba nalento leyo yobuxoki nathi into esiyizwile siphinde siyikhohlwe. Mhlampe ukuzwa-ke kubuye kudidane. Evidence sinayo lento, statements ezenziwayo akasali ndawo uGogo Flow. Izincomo ezenziwayo akasali ndawo uGogo Flow. Social media post Uthando nesithembu kuthethwa idlozi kushiswa impepho, Gogo Flow this, Gogo Flow that. Base kuba thanks Ma production. Did you know? Kuthiwa thanks Ma. Yabo, did you know lo sesifunda ku-chappies? Lana-ke sine-chappies yakaMseleku sivula iphepha-ke. Did you know? Mina ngiyakuphendulela ukuthi-ke uThanks Ma uvilaphi? uThanks Ma uvelwe njengegama elizoba isikhumbuzo ukuthi kwakukhona umama owadlala naye indima. So ukukhumbula uma kuzoba no-Thanks Ma, uhambisana nokuthi mhlawumbe kuyoba ikhampani ezoba khona. Izinto nje ezokwenziwa. Lo Thanks Ma ukwakheka kwayo ukube naleli gama. uThanks Ma production mkhulu ngale ndlela yokuthi njengamanje bashutha enye i-TV show. Kodwa-ke asigxileni ukuthi kuthiwa bani? Thanks Ma. Kubonga uMa. Ngitshele ukuthi-ke izindlebe zami eziwu-2 iyona yiphi ekufanele ngiyisebenzise ngilalela uMseleku uma esethi yena uma ingane ilalela uma wayo or uma wayo mhlawumbe kukhona into ayibonisa ingane ku-wrong lokho. Kusho uMseleku. Ngizozwa kanjani guys? Ngitsheleni ukuthi mhlawumbe yimi o-wrong. Sino-Thanks Ma. Ngizonivulela-ke. Ngizohamba ngiyonibheka ukuthi izinto asebezenzile ngaphansi kwa-Thanks Ma yiziphi. Amakhosikazi amakhosikazi lawa awu-4 nalo wesi-5 ozayo kuthiwa amakhosikazi kaGogo Flow. So emzini kaGogo Flow ayingenziwa into e-right. uGogo Flow umuntu owumama. Shiya-ke uGogo Flow. uGogo Flow vele-ke uzomthola khona kuyonke indawo Uthando nesithembu. Sino-Thanks Ma. Yabo uThanks Ma, uThanks Ma ukhona indlela yabantu baku-social media abachaza ngayo, kodwa mina sengiyakutshela ukuthi ngento engayilwalela lapha kuThando nesithembu. Futhi uMseleku wayichazela uLwandle noSibindi, Impumelelo noLwandle, abafana laba bothiwa abadala. Wathi-ke lalelani-ke iy'ngane zami, mina ngakhulisa ugogo wenu, or ngakhulisa uma wangaphatheka kahle, ngaba khona eduze kwakhe, ngamsiza. Umanje wayehleze engibusisa esho ukuthi ingane yami ngeke uphinde uhluphe. Ukhuluma ngoma wakhe, right? Ngizwe ukuthi ngithini? Ukhuluma ngoma wakhe. Ngeke uphinde uhlupheke, ngeke uxakeke because uma kaMseleku wayebuthaka, wamnakekela-ke. Kwase kuba ukuthi-ke uMseleku uma wakhe engasekho, mase ezoba nezinto ayitholayo, izinto eziyimpumelelo zazimenza akhumbule amazwi ashiwo uma wakhe ukuthi le mpumelelo enginayo uMa owayethandaza umthandezi enje. uMa, right? Ngizwe uMa, indaba ingumama.
umama. Kwase kuba khonani u-Thanks Ma. U-Thanks Ma oba yisikhumbuzo, u-Thanks Ma okuzoba nezinto abazenzayo ezihambisana nokufaka imali nokwamabhizinisi. Kodwa ukukhumbula ukuthi kwaba khona umuntu owubani, owumama. Noma-ke bengashongo phela ukuthi Thanks Ma babhala amagama-ke in full kaMakamsile, kodwa u-Thanks Ma usuka lapho. Kuthiwa-ke oLwandle noMpumelelo abacishe omacele noma yini. Angihleki ngoba kuhlekisa. Hawu, uthisha onjani lona? Ufundisa iy'ngane ay'fundise, ajike futhi iy'ngane afuna yena zenze oku-wrong okuphambene. Ngoba manje lezi ngane mazilaleli nje nalento ziyihlanganisa, ziyabona ukuthi abantu abakhulu bekugogo, yabo, ukhokho nogogo, ugogo Flo noMakamsile. So bayabona ukuthi izinto ey'ngaka nje athi unazo ubonga ugogo Flo. Okusho ukuthi thina ukuze sibusiseke nathi felezi amandla sizowathola koma bethu. Uthi yena-ke iy'ngane zakhe iy'ngane zakhe lezi enza izinto phambi kwazo azingayibuki izinto azenzayo. Hawu, ake ngithi ingane mhlawumbe zizohluleka ukumlalela ngoba ukulalela kuyashiyana, kodwa ukwenza izinto azenzayo uzenza egameni lagogo Flo. Kodwa-ke oLwandle noSibindi bazoba wrong. Bazobe nje beqala into engaziwa nhlobo uma bona kwenzekile, bagcine belalela omama babo. Hawu, eyazi into nje ngididekile. Ngithi hawu, kanjani? Ngingakhumbula leya episode, khona i-episode uMangwabi wagijima waya kuma wakhe wabuya nje sekuduma kuyiphathi. Wahlima nje laphayana eMzumbe kwathiwa uMangwabi yena ubeka phambili uma wakhe. Ngathi hawu, lapho uMangwabi unkosikazi kagogo Flo. Uyabo, imizamo-ke abayenzayo amakhosikazi yabo nje amakhosikazi aMzumbe aseMzumbe ngoba ezama ebuye evele nakwe ezomshado, igumbi lamakhosikazi, izinto nje abazenza eceleni. Uma benconywa kuye kuthiwe siyabonga gogo Flo ngoba uMacele noMakhumalo sebenza ezomshado, kubonga ugogo Flo. Yabo, yonke into abayenzayo kunesandla sagogo Flo ngoba uMsile kukholelwa kugogo Flo. Yeah, right. U-acknowledge ugogo Flo because ugogo Flo umkhulisile, right? Angifuni ukutshela into oyaziyo, phela into uyayazi nje nawe. uLwandle ukhulisa uMacele, uMpumelelo ukhulisa uMayini. Kwase kuthi kwezinye izinto-ke zokuba umfana, ubaba wabo-ke ngezenzo nangokukhuluma abayifunda kuye. Uma kuwukuthi bayancika kakhulu koma wabo, ngizothi nakhona bafunde kuyena ubaba wakhe. Ngingase futhi nje mhlambe kwezinto ey'ningi esiy'balayo ukuthi bayifundile kubaba wabo, uma beyenza le positive-ke. Ngoba noMseleku la ekhona ave em-honour-risha ugogo wakhe noma wakhe. Amakhosikazi nje kuthiwa kagogo Flo. Mayehlupha ngizohamba ngiyosho kugogo Flo. Umuzi kagogo Flo ume kanje. Yonke lento eyenzakalayo ugogo Flo. uMayeni-ke noMacele bayaphila. So why iy'ngane zizovala iy'ndlebe mase zivale izindlebe zabo makukhuluma omama bazo bekhona, mase belalela ubaba kakhulu? Isho ukuthini leyo nto? Ngisazoyifuna-ke guys, yazi ngifuna ekutheni, ngifuna la ukuthi izandla ziyabambana kwabashadile, kube isandla sikamama nesandla sikababa. Uma lezi zandla y'hlangene y'bambene kwa-parenting, ayikho ingane ekuzothiwa ingijikele. Ngoba ijikela abantu ababili ababambene benemfundiso eyodwa. Ijika kanjani-ke ingane ijikela abazali? Kodwa siyayizwa lento ithi ingane ingijikele ngoba khona ofuna ukuzenza i-victim, khona ofuna ukwenza sengathi wenzelelwa phansi. Kwabantu abashadile bona bakhulisa ingane ndawonye. Uma ingane ingasahloniphi ijikela abantu ababili, yini kuthiwa ingijikele as if ingane le ekhuliswa umama eceleni, mase umama lo abe nemfundiso ethile kanti ubaba eceleni. Bashadile guys, bashadile. Awu, bashadile.
bashadile. Kanti akubanjiswene yini lana? Umbuzo komkhulu, ijika kanjani ingane ibanjwe izandla ezimbili ijikelo yedwa? Usisazoyithola-ke nempendulo, sisazoyithola nempendulo, sizoyifuna ngoba manje ingane kuyaye kuthiwe ingane efundisekayo le mfundiso engafani. Vele abazali basuke behlukene, abahlukene laba abashadile esikhuluma ngabo. Uma ingane mhlawumbe ngithi ikhule kababa, izoba nayo into yokuthi ayazi ukuthi ithini ngoma wayo because uma wayo ukude. Uma ingane ikhulele kamama, izoba nakho ukuthi ithini, ayazi ukuthi ithini ngobaba wayo ngoba ukuthi bashadile. Abantu esikhuluma ngayo u-husband and wife, banomuzi. Manje wena awuyiboni nje iyahlebisa yona leyo nto ukuthi uthi ingane imjikele kodwa bashadile. Kanti abayikhulisi bobabili ingane. Sizoba nayo-ke impendulo. Besingake wafaka amanye amakhosikazi wegazi ngoba lena besisaxoxa ngale movie leyo ya-mother and son, i-bond ebakhona. Ngathi-ke number 1 siqale ngoKokuflow ngoba lo esikhuluma ngayo okhalayo manje ukhalela ukuthi sekwenzekile-ke ezakhe ingane zabafana zilalela omama bazo, kodwa naye uhleze sixoxela ngowakhe umama. Hawu, hayi angiyazi lento noma ibizwa ngobuxoki yini noma ibizwa ngani, kodwa nje lobu ngibabaza. Khona kujika kanjani wegazi kubambiswene? Ingane ijikela abazali, yabo, kulaba abashadile. Sothi ingane ijikela abazali ngoba bebambisene, kodwa uma kuyinkombankombane iyahlebisa lento ukuthi hayi bo, kwenzakalani? Yasithanda ukuba deep, kushadiwe nje. Wayijikele ubabe khona. Nangeziceba phambi kwethu, nangesiqeli sikaxa singanakile, imjikela kanjani ekhona? Ngoba phela banezwi elilodwa ezabazali, bayavumelana ezabazali, bayaphikisana ezabazali, baba nama-challenges as abazali, right? Isijika kanjani-ke ingane ibanjwe izandla ezimbili ijikela isandla esisodwa? Noma mhlampe bekuntekenteke kwesinye isandla ngoba esinye isandla futhi sona siphesiwa ezinye izinto ezidingwa yilesi esinye isandla. Sabamba-ke saqinisa esinye isandla, ingane siyabona ngoba ingane iyakhula. Masikhulile ingane ayitolikele. Ingane masikhulile ayitolikele ukuthi mangigula ubani ohlezi ekhona. Makudingeka esikoleni umzali ubani, ayitolikelwa. Leyo nto leyo iyiphilile, i-experience-ile, iyayazi ingane. Ithi sikhuluma ngengane la. Ya, besikhuluma ngengane. Awakafika amanye amakhosikazi ngoba naye ithanda-ke idrama yokuthi sisodabeni olujulile, vele ithi thwaxa omunye unkosikazi kule ndaba ebengangeni. Mase futhi simngenisa nisuke niphatheke kabuhlungu ngoba yonke into eniyishoyo inayo impendulo yakhona. Sithi nje sinamathele la kudaba ukuthi lolu daba-ke ake silikhulume kwi-point labazali. Kuvele kuthathwe idrama yamakhosikazi ukuthi ashare u-husband izofakwa la. Masifakwa-ke lana ngithi phela sekukhona oseyi-victim, khona ose-innocent. Vele siyithathe-ke lento siyiqondanise sithi wayemjabulele yini, yabo? Mase niqala nifake lento ukuthi kodwa vele akakaze amthanda, ubani wakwamthanda yini yena, yabo? Ngoba manje isuke isho lento, isuke ivele le information yakho ube ngathi wena unalo ulwazi lokuthi lo ubemthanda kodwa lo engamthandi. Sibe lokho singeke sikuprove. Uze uthi futhi wena le betrayal uyibona, i-betrayal laphaya emzombe akekho ongahuzukile laphaya. Akekho ongahuzukile-ke ngikuxoxele ngoba masibheka i-foundation yento ekhona iqale ngokuba dishonest komnikazi walesithembu. Asikuqageli sizwa ngayo mayethi wayelwa ihlobo lini lokulwa. Hlobo lini lokulwa? Hlobo lini lokulwa? Ubufakazi nangu Makhwela, siyambona uMakhwela ungena izinto zime kanjani. Sesiba nesithombe ukuthi kuyenzekani ukuthi namanye amakhosikazi angena kunje, uyabo? Kodwa-ke sithi sikhulume ngabazali, vele nithathe nini idrama yamakhosikazi ngoba besho husband ufuna ukuzoyinamathilisa. Sakafiki lapha. Amakhosikazi soyikhuluma, sikhulume futhi ukuthi u-girls awazi udlalo kwisithembu. Akekho unkosikazi okufuna omunye.
nje inganekwane nawe usungayixoxa uyikholwe uma uyinenhlobo ekholwa inganekwane. U-girls girls awukho laphayana. Kuyakuthola leyo thana vele ngoba lo ophambili unendaba naye nokuthi impilo yakhe ihamba kanjani esela. Ongaphandle ufuna ukungena phakathi. Akekho okhathalela omunye ngeqiniso. Senga-act-wa-ke phela phambi kwekhamera, sekwenzelwa yona ikhamera ukuthi kushuthwe kube sibuke sibe entertained. Kodwa awukho u-girls girls kwisithembu ngoba ophakathi unendaba naye nempilo afuna ukuyiphila. Ongaphandle uphushela ukuthi nami angifike khona. Silalele, hayi wayemthanda yini yena loyo? Kuyavela ukuthi wayemthanda. Ibuphi ubufakazi esinabo ukuthi wayemthanda? Abukho. Yabo? Asihlaleni-ke la kwinto esesinikezwe yona sayithatha ukuthi ake sicoshele sikhulume ngayo. Niyishiye yedrama masingakayiqali. Uma sesifika kwidrama-ke sifike kanye kanye. Ukuze-ke mase kuthiwa i-villain lo, innocent lo, siyibone ukuthi singayiphruva yini leyo nto. Ngoba mina ngiyibona iphroveka ukuthi osephakathi kumiswe izinto zakhe kulanda ongaphandle. Nongaphandle uma ethe afika phakathi kuyashisa. Bayakhala bonke labantu. Bayakhala bonke. Bye.